Yo, boom! It's your boy King Ginger Cream Dala Cream. Into nase Kings batsumti manje mabuyo bambulunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana Na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg in Foslow Spruit View and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi. Yazi uKing Ginger ufuna ukwenzani? Ufuna ukwenza sure ukuthi uthela itswayi phakathi mntanami. It's going crazy. It's going bananas. It's a Bibli King mtanami. CMTV SA. Do not forget to subscribe and please do not forget to follow your boy at KingGinger_SA on Instagram mtanami. As you all know, I'm invading parks these days because mjolo ukreya parking intate. Arribalate. Let's go. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger Cream Dala Cream. Into nase Kings batsumti manje mabuyo bambulunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana Na. Couple switching phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Ngimdinga umuntu osemva kwakho yazi. Shit. Sanibona. Ninjani bafethu? Sure. Mina igama lami nguGinger yabo. So befethu ngenza show for ilokhuzana YouTube. Ngambe ngibuza abantu ukuthi bayathandana yini. Are you guys dating? Yeah, we are dating. Oh shit. Oh okay. So wena awuthamuba igama lakho? Oh, Gaugel. Gaugel. Bafethu mina nguKing Ginger bafethu yabo. Wena sisamuba igama lakho? Linda. Ulinda. Eksebe bafethu Linda kaGaugel bafethu. Can we join you? Can we? Ay ngavele ngakude bafethu. Ayingeke bese ayingeke lama seats ngiyaqala bese ukufaka ipark bese nama seats ashort kanje. So awuthami ngicela ukunibuza nje a few questions and then mase sendedela yabo. So as you are saying you guys are dating, how long have you been dating? It's been 8 months. 8 months? Yeah. How Linda? Right. 9 months? 12 mhlawumbe sekudala wena kudala umcrashela vele ne futhi njengoba sekuyi 12 months ngesayidini lakho but nina niqala ukujola ku 9 months ne 8 yeah. All right okay yini into oyithandayo mfethu ngomuntu wakho? Nezibonile nama muhle ngambona. Shit, so wena uthanda ubuhle bakhe? Nale uyangakhona bo. Yazini ngishala kushanga phakathi. Shit. No power to that. Lihle mfethu mamazi mfethu nathi sokutshela nje mfethu makumele sithi muhle mfethu mamazi. Mamazi, what is it that you love about this handsome gentleman here? Just the height nje first of all because I'm very short, so and the personality. Yeah. Kahlangana. Mfethu ngoba sikhuluma ngathi ngicela sumene mfethu ngiyibone le height mfethu ayibo. Awahle mfethu awunihleli phansi kakhulu mfethu ayigeke. All right. So when it's I want to know from you, do you see if you check the relationship here? Yeah. Uyamthemba my brother. Okay, so akaza kwenzela ama flops nje lokhu niqalile ukudate. All right. When my brother, do you see any future in the relationship? Yeah, I do. Like Mama Sika. Power, so that's Mama Sika. I know, I love it. I love it. Bafanas, palana manotsi bafethu. So imama la seka bafethu. You make sure that you take care. So my brother, out of 100, umthemba kangakanani umuntu wakho? Probably like 99.9% feel. Where is that 0.1% going? 0.1. That's room for disappointment. Not disappointment per se. Like angathi ngiyamthemba nje. Let me just say that. Let me just put it that way. Yeah. Yes, you should. Yeah. When do you trust yourself? Yeah, I do. So when in a scale of 100, when you was nigga ban? 100. Or I was nigga 99.999%, 99. Nah. Kodwa unye umntana yena uthola ama-comma. Inkinga manje yabona angimazi ukuthi makayiwani uyenzani yabo manje. Wena umucabanga uyenzani? Mina makanami feel like makayiwani like ngathi masingahlelanga endaweni e1 C2 like yeah we talk. Umucabanga uyenzani? Mangicabanga uyenzani like thinking about me feel. Yeah, if not I don't know. Mara to my thinking like she's thinking about me.
Wena nama-answer wena. Siswami, ngiyambona. So on your side, in a scale of 100, umthemba kangakanani umuntu wakho? 90. Always leave room for disappointment. Which is this 10. Mara wena kade ukhalela u-0 khoma. Phela kumele angithembe vele. Awu. Hawu, kanti le mpahla isibana kanjani bafethu? Le ndlela isebenza ngayo. Iyasibana nje ne? So do you trust yourself? I do. All right. So I love it, and you love him, right? Ngicela umgayi hakhe mfethu hawu. Umuphi hug? You will never know. Maybe it's the last hug. Right. The smile, I love it. All right. Aliyakitaza mfethu. Oh mfethu. Manje wena mfethu kini, can I ask you a question before nje I go any further? Wena kini uhlala ngaphakathi endlini enkulu? Uneroom yakho phakathi endlini ne? No. Oh, uneroom ngaphandle. Oh, hayi bengithi mhlambe ya phela ngibona nisepaki. Awuna room jayami. All right, my brother, it's time for the famous question. But before we go on the famous question, there's this thing that we do. It's called the loyalty test. Yabo, the loyalty test. It's whereby we switch phones for 60 seconds, and check ukuthi mhlambe wena ufletha nabo bani on WhatsApp. Angithi uthanda yena nithanda yena i1. So if you love her and you only love her, so kwazi ukushintshana ngama-phone, and then we check ukuthi wena ufletha nabo bani. Same applies to. Okay ne? Okay. Awuna nkinga ne? Hey, look, okay, Kamzala. The sun is burning, and Vusi, he's a yellow bubble, and it's burning him. When I see someone and it's my sense of test, because I can do it. All right. Okay. Showcase, my brother. All right, my brother. Before we do anything, it is time for the famous question. Time for what? The famous question. The famous question. Mamas, all right? I'm right. I know. Can I come inside? Where inside? Can you come inside? What you mean, feel like? No, inside. Oh, yeah, come inside. Thank you for allowing me to come inside. Oh. That's all. Like come inside. Like what you mean? That's what. Like when you come inside to Dare mind. Not really. Not really. It's about that time, couple switching phones. It's going beyond us. It's going biblical. I'll tell you. You know, I'll say that. Sizocela ngefoni yakho ne? Mina naye soyicheck. Right ngalokho. Yeah, because ngifuna indaba yakho kuyizwa kahle. Yeah, kahle yabo lonto. All right, cool. Thank you so much for ilokhuzana ke. My brother, can we have your phone my sister? It's the yellow one. Sicela usivulela. Power to that. High profile picture. Right. Now WhatsApp. All right, guys, we are on WhatsApp right now, and we are about to type the shoulders. Please, my brother, here on WhatsApp, type for me. I love you. Okay, Right. I love you. Mama. Usepo mamakho? Ngibona bothepho la nabothemba la banamahathi. Ngena ufunde. Le famous igama lika Tsepo. Bothepho nabosibusiso la. Ungalokhu na ubiza amagama amaningi. Ngena kuTsepo mfethu uscroll conversation because now love, now you awukho I love you hamsana wodwa. Yeah, so kuhamba ndana. Seswamkwenzakala ngiyona between wena nale out le because iyavela nayo kuno love, kuno you. Hayi ukuthi kubhala ukuthi I love you, but khona la ukhuluma naye uthi yabo nje la I would love to go out with you. How manje umntana ngahambi naye? Yamkhipha. Umkhipha kanjani utsho la nami? Bayakhiphana. We like ufuna ukukhipha kanjani afuna ukukhipha kanti akazi ukuthi mina nawe siyajola. Uthapha yini kimi? Angazi laphi, you tell me. Yeah. Yini uThepho kuwe siswa? Thapha is a friend from school. Uyamazi ukuthi uThepho umngane wakho wasesikole? Angimazi phela. Kodwa ifoni yami iyayichecka so I don't know. Yamazi? Angimazi uThepho. Hayi ke akamazi. Manje wena siswamona noThepho nenzani kanti? Because uThepho angathanda ukuyikhipha nawe. Mhlawumbe akubhayile ichocolate. How akunanix nje wrong lapho nomntombazane ngathi ufuna ukumkhipha akahambe naye. I love it. But I don't understand it. Ngibona namagama esilungu labo Aiden. Who's Aiden dog? Ithini indaba yakhe no Aiden? Phela mfethu conversation.
kwama-chats mfethu ungafunda amagama ngokubona amagama kumele uye kulelo gama ngiyabona la nyangena kuye ngicheck go through ama-context ama-conversation ngicela uphume la ngicela utype lana mfethu uthi sex yabona umuntu ekuzovela igama elithi sex kuyena uyena umuntu esingena kuye simcheck ne laba abanye engaveli lutho kuvela u-S no-E le ungangeni kubona okay let's do it ke sesihamba bakhona abantu abacela sex cha bekho bengibheka ngathi ake bese ungangenzi lo sisi lona abukeke kabi mfethu okay asiphume la sex cela ungitypela uthi I miss you faka iheart right showcase mntwana hayibo who's always to talk always actually always like a gent talking in uniform I miss you on a heart hey who's always iheart enjani la ebovu like actually like le ngathi deep actually light red uyayazi uyena oyisendile hayibo isendwe yimi and nyabo mangena ku profile pic igqoki uniform yasesikela sakho ngoba sifunda sonke I miss you like how can you say that though you're the one typing that I miss you to him like man sisoma sikaqeda awuthami nawe mfethu kumele wena sisamkhuluma lolo olwethu lona nenzani wena naye lutho kodwa olwethu wena wayethola izinto ezispecial ohathi aba red hayibo kanti kwasho ukuthi athe red inabantu bayo singibona that's the same heart you send me that's the thing that's the same heart you send me so wena no olwethu usho ukuthi niyashare ama heart exactly to my understanding mama mshuthi naye ke okay kumama wakho like it's understandable it's your mom nakhona olwethu it's a chance it's the man even a deaf man ayizokhishwa sisami mina okwamanje awuthami ayikho kodwa into ebambekayo ngathi nawe uyayikwatela la cause uyabona lezi lama lokhuzana kodwa awiki olwethu wena naye nenza nike nacabuzana uyamhalela uyamfuna manje waye umsendela izinto ezi-red hayibo ichomi owethu chomi yami wethu sifunda sonke siyazana manje indaba ngiyimkhumbula umuntu engifunda naye so wena awuthama unankinga nalokho utheni uyabakhumbula abantu afunda nabo hayi nayi budazi mina ngixakekile angazi manje njani speechless angazi ngizothini manje ngoba yintsha le ngiyacala ukuyiva ngicala ukuyibona inkinga mara ngivumeli ngo 3 phone yakhe yabo so ichance yakhona le yabo ngikudala ngimele le chance yabo maye kwazi ukuthi into engizoyibona lena anawuthama kala ngaka mfethu okay some fine it's baby king ngicela nibatshela ukuthi abangangifoneli ngiyashutha yeah bangangifoneli nje ngisashutha nje yabo all right sorry about that siswam una Facebook Instagram was a face speak Instagram la uyamthanda ne ngiyamncane ngimdoubt phela ngiyamncane kena la with DM. All right guys, we're on DM right now and we are about to type the Chanders. I love you. Okay, no results. Okay, Puma, I love you. Yeah, guys, like Instagram, straight to the point. Type out, I miss you. Manje no results mfethu siphume singamoshela umntana isikhathi mfethu siyabona ukuthi manje ukwade kanjani. I miss you. Okay. How do you feel mfethu kodwa ukubona ukuthi umuntu wakhe ukuthi nje umthembu olwethu angithi? Ash. Wena kodwa do you trust indaba ukuthi athi olwethu umngani wakhe? Hayi angithembi. Awuyithembi yani? Kanti wena uyithembile awuthami? Singama out mara. But man mawubhekisisa nawe singama out. Wena mfethu kanti nenzani olwethu mfethu? Angenzi next no owethu so mawungangithemba angazi. All right mfethu hayi check ifone yakho sontetela bafethu kuningi yazi kuningi ne it's too many yabo indaba yenu nina lo mjolo sesinglazi ngamazi shit okay now WhatsApp ke bayi siyakhala ke bajeke mamazi nawe ungayikhohlwa njalo ukuthi kunezinto esingayitholi kahle ngawe yabo. Yeah, we are on WhatsApp right now and we are about to type the Chanders and type for me. I love you. Ukrenda uthama ngithi
Wasmile nje ithini? Angikhreni. All right. Wena lona ngithi. Look, sorry. Ngiphunyuke askies. Hayi. Angaze ngishaye attack. Hayi. Okay, no sweet. All right, delete for me and type for me I miss you with the hearts. Ngithi nayi kade type. Okay. All right. All right. Jayami. Type of sexy mamazi. Wathuka mfethu ithini? Okay, good shot. Ngicela ungene la. Funda igama. Ram pa pa. Menda. Come by. Singibheke la. Maqala sisami. Sisanda. Ngene. Yabona nje mfethu iclinic yakho nosesanda mfethu. Clean kanjani? Ufries sex nje nakho la. Wena no shit. Singibheke. Awuzazi izinto esendelana nosesanda na uthami. Ish. Sisanda. So uthini awumazi mphike ke. No man, sisanda like ngasini umuntu ebengimazi yabona. Yeah. Dala yabo. Manje like ilo angitext futhi yabo. Yeah. Mayibe sikhuluma nje. Ngesex. Bese nahlangana mengiceda ukukhuluma. Mase na have. Ish. Mase nayenza. Not per se. Not per se ne. Yeah, masihleli. Isihleli yabo. Kwase kuyenzakala. Yabo Netflix and chill. Oh. Izinto azenza nawe sezenza nabo sisanda. Ngayibiki kanjalo futhi man. Ish. Futhi man ngayibiki kanjalo. Kanti wena ithini mfethu? Awuchaze mfethu ithini into yakho mfethu? Udlusa isanda uphinde futhi ungapha futhi uthanda abanike between the two. Kayi-2. Angikho kayi-2. Ukangaki ukayi-3? Ish. Ngiyi-1 futhi man. Ish. Lona actually like I said umama sikhalo. And then laba abanye Laba abanye abangaphandle mara kusaba. bangaki kahle awuthemba sister iphone shit na iphone yakho ibambe mfethu iphone yakho sisam wo iphone isibindi wena awuthemba wena okay imaki sisam wena imaki wena awuthemba ngicela ukubuza kuwena wena uzoqhubeka wenze lezi zinto zenzayo or uthanda abanike between the two Mana ngingakhuluma. ima sister ungamshaye mfethu musanukulu sister ima kuqala ungakhuluma naye ini mfethu uyamhlaba usisanda mfethu Man ish. sisami miyeke wena sisami uzoqhubeka ke naye uzoqhubeka uthanda yena nje umbone uthi akufebela ngahambe kubumama bakhe basengaphandle mara ini mfethu wena ngabe uyaxolisa mfethu uthi uyamudla usisanda wena sisami ungamshayi ngiyacela mfethu ngiyacela khuluma mfethu sisami ungamshayi njengoba ufuna ukumshaya sisami shuthi usamthanda ngithi umshayeli uthi akudelela ne ima wena mfethu wena lokuthi ishi woyini imani woza la sister it's angifuni ukukhuluma naye angifuni okay ungamshayi ngiyacela akuvumelekile uthi sishayane kulana ufuna ukukhuluma naye sondela ke mfethu akhulume nawe ke mfethu ungambeki siswami isandla ngiyacela qala mina wena nesisanda ukukhuluma Ish. Man sisanda sicale asikudala yabo. Ish. Abuke isikhuluma. nini WhatsApp. nini imanje akusi timeline right Ish. Sesina 3 months vele ngikhuluma naye. 3 months yeah. oh yimanje le Imali 3 months. i3 months imanje cha indala ke shothi bedlana for 3 months which means it's yeah phelile sebeyajola straight Mara. 3 months futhi man December into za December lezi. so wena sisami uyavuma ukuthi umuntu obekushaya ngestina uqala ukudabula ngestina into zamanje ngiyahamba ngiyovakasha usitholela abantu la yeah Mara baby nabo ngekho mara. Angisubhe hamba uthi baby usisanda ayenza usikhethe usisanda wena sisami njengoba ngade ungekho na ubusithola ini snack ke le emakhaya bengasitholi wena ubhizi uyayitika ngered velvet ngalana mnandi December for sure ne countdown benhleli nonke Ngingabiki kanjalo. bokuphi Bengamakho kwami. kuphi Springs. usisanda bayakuphi Sisanda naye kubu like Springs mara nakusitsakade PC. manje mangaphinde ngicheck ama chats
Ungabileze bana. Ngiyabuza. Ngicela ukukhuluma naye tu. Uyakubuza siyakhuluma nje. Angithi le ndaba niyiqale ngami. Wena awuthami njalo usizwe yimi bese ngazi ukuthi uyafeba. Bese ngazi ukuthi uyafeba. Uqamba manga wena mfethu kumuntu wakho ukuthi uyafeba. Phendula ngizibona ama-answer sonke lesikhathi. Phendula. Mina ngisizile la. So lento kumele siyikhulume nami ngikhona. Musu ngikhiphe indabeni. Nah, skis, baby. That's all I can say. I'm speechless, I'm speechless. Ukuthi ubufeba. Inkinga amakhonse angibambile yabona manje. Usamthanda mara? Hayi, ngisamthanda. Ngicela ukuthi ngibambile noma uyenzile. Nah, baby ungangilahla, ngizolahla yena, babe, ngizolahla yena. Right, hlala naye futhi right. Siyabonga sister. So wena sister ke shuthe njengoba usuhamba nje manje uyamiyeka. Ngiyamyeka ngizohlalela naye. Manje uzohamba naye ufuna nihambe nikhuluma wena naye? Ngifuna ukukhuluma naye. Akafuni ukukhuluma nawe. Sikuphelezele sister. Right, uzo request. Awusamfethu mina bengiyakusiza ke mfethu. Hayi bengiyakusiza mina. Cause uwe mfethu wena oyibhedela mfethu. My name is King Ginger Cream Dala Cream. Into nase Kings bafethu. It's going crazy, it's going bananas. Before the pandemic, as you can see, my brother uqeda ukuluza ipenches lengane bakithi. Awuyiluze le penches lo mfana lo. Abafana basilokishini ba. It's a baby king. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream. Into nase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana Na. Couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi.